Ausi wa ka o kae wena? Ke shapo re bona. Ayo ke khale re sa bonane ka nnete. O le kae ma? O reng ke tshwere ke mazulunyana go setlhapi. Mazulu. Yo a o tsebe wena ba mpora le go mpora jwang. Ba na le melaonyana ya go se kwishisha gae. Ai ba mpora go mpora. Yo, o tshwere twang so ba. Yo ba ntshwere ga mpi kore e no ba ditaolo fela. Ba no laola. Kore a kwishishe gore bothata bona ke eng. So re tlaneng ka kwa ro ba tshakela. A wa tshwantse re go ba tlokela. Wa tseba. A tshwantse ro ba. Ya dikhuthi. Wena usaze wabuya la. Wabuya. Wena. Kuhle phela ukuthi abuye phela. Ngoba phela labafana kumele bebanjwe ngesibhacu-ke phela manje. Ubulawe ngenduku. Ayikhululeka mfowethu, sazokhala nje. Amele ekhaya ulokhuza phela. Ubuzwile ukuthi usafundela ucebo lakho? Cebo lakho? Yeah. Ubuyile ekhaya. Ubuyile ekhaya. Akashisha abuye-ke phela masoqondisa abantu. Hey, sazokhala nje. Lana ngiyahlanganisa wena uyaqapha. Wenze njani? Plastic bin dama yini lo hey kancane senadlala plastic manje Lama manje. senadlala plastic asiyekele asiyawa madoda lo mfana lo angasiqambela manga umfana lo mfana usiqambela athi unkabenzi ushonile qambela manga athi unkabenzi ushonile kabenje bengashonanga ngelinye ilanga lapha ngangithi ngiyashela le kwanobuhle hostel ngathi ngiyashela ezinye ingane ezizithile lapha ashivela le nkabi le ngojale ingane namadress yahamba nayo enye ingane nje ethanda ukuhamba naye lapha ya thandana nayo thandana nayo washo kuvela abafana labo uthushoto uthushoto bashovela Basekhona ababulawe ke labo ufuna bebulawe impela. babu kodwa wazi nabagcina kwanobuhle ngizoze ngihamba ngifana Uyazi icebo lana ekhona. Yenziwe masibala competition yomgcatsha. Bebulawe Kusuke babamba lapha kahle. Yila izoshuba khona. nami kunejongo engilaziyo kunejongo leli liyasiphakathi isikhathi. Elalaphi kodwa lishela kakhulu uthanda abafazi leli jongo hayi Kodwa nathi uthanda abafazi leli jongo ngasiza khathi amavoloko kodwa ngasiza ngempela leli jongo hey labafana bathatha nebolobolo lapha. Asingaqala nje sidle uma singadla ukudla la ngithandela ukudlayo yabo serious uma singaqala sidle bese siyaleka yini competition ase siyabona sesisuthi singadla kasilaphi nizolusho kodwa mina le ndaba siyangicasula-ke hayi mina le ndaba siyangicasula ngempela le ndaba le siyangicasula ngempela kudingakala ivolovolo ngempela abantu beqiniso okokuqala la angazi noma zabamba intombazane yakidnesha yaphunyuka angazi ukuthi yaphunyuka kanjani la ntombazane kumele itholakale ukuthi itholakale leyo ntombazane leyo uzoza la mfana abulawe ngendlela yilo-ke icebo lami kumele kutholakale le ntombazane ba igama leli ntombazane kumele itholakale iplani lethu kuqala lapho kumele kutholakale le ntombazane le edileke la
wenzani wena? Yini yona lento? Ajayiba. Jayiba masipho amandla umfana. Ubuya mina ngikufundisa ingoma uyeke lento yakho. Hayibo wena. Yini yona le? Kumele ushaye kanje mfana. Hey machance yabona manje sekufika ezinye manje lo akushubule kubufele intwana encane mhlawumbe afike asifanye hayi kungcono kunyiwe ke hayi mina ngivayi sivayanje hayi amagwala lezi hayi kungcono bavayi hayi Yini ma? Wathi nje ushiya. Kanjani ma? Hayi mfowethu. Manje mingishiyelani? Hayibo. Hayi, mangishiyela manje. Hayibo, hey. Hawu. In mine. Emadoda. Nomona asuyele mfalo wami lo cebela. Hayibo uyi. Yes. asambeni Uyilo okumbusha yini? nomanyelana wenzani Weka. Ngibona into ezenzakalayo la. wenzani ushelana omunye Ngena. ingena ya bashayeni bomugirls bashayeni ayizo bashayeni Umshaya, ushaya intombazane. Hayibo, inkabi enzani manje? Bye bye. Ukushaya intombazane simuthi ukuthi kwenze ubuzani ke wena ngenaphi ngenaphi? ushelana Ngenaphi ngala ngithi? Ngenaphi? ushaya umuntu ongakithi ngempama wasuka lo ufuna ubabonisa Emachit, asamane solalo umfuka bengezo no tata. Hayi. wenzenjani izolo Wena basishaya ngempama. mfethu beyibuhlungu leya Ngapha sisho umuntu ongamazi. Ubonile wakhe khona? Efese ethi hey wena. wena uhamba ngophethe gazi Wasishaya. Mama guys asikhuluma indaba kaOnele. I wonder usale wenze njani laphana Yona ngobeza. ngaleso sikhathi ifoni akayibambi-ke lesi silima sami Ubungazi umtshele ngendaba yenzekile. ngizomcela kuphi nanamanje akayibambi i-voicemail bafethu Manje uyamazi lo muntu akushaya noma angimazi ninamazini ngaqhaba ke sithubeni. Kwamele simlande ke. usothini hayi simbuza ukuthi uthunya ubani wena futhi uthunya uwe futhi Mina. Yeah, lafana umubi kanje. Mazelaphi mina? bongamfuni lona Ukuthi bengamfuna bengengizwe ukuthi akabulala ingane innocent. Belingani bengangeni njalo. guys anizwani
Anizwa nizongidina ke nizongidina nizongicasula. Ngisenkingeni la ukuthi mina ngisho libhizi nakamnuzi nakazuluzi. Hayi excuse usizani uzokutshela kanjani? Umtshela kanjani ukuthini? Phela thina singendawo uhamba uyenze enye futhi. Hawu. Ungqoni kwenze enye. Yo bafethu. Or mina ngizotshela ubheki ukuthi akwenzise enye. uZulu Uzofuna uyakhumbula embiza ngo-Oros Anthuleni khuluma nefoni. Anthuleni. Hayi. Hello. yangena Hello. Wayidropa. Kanjalo nje. Ungidliseni. Mhloba udlisoba engangilingi mina ngihamba Ngicela uyikhiphe lento, ngicela uyikhiphe. Umzwileni. Ame ngiyasukuma ngiyamshaya mina. Thaba kaZulu ngisho Ngiyekeni, ngiyekeni. Hayi, ngisane stress mina. Hayibo, enough futhi lesi. hawu sikhiphela kukithina wena sisiphansi Ngizokusakaza Nakuthi mina ngiza nesolution. Yani. uZulu uzokumithisa. Sengiyabona ke ngo-Oros phezu kwami. Hayi kanjani. Futhi uyayisa nje umuntu wakho uyayisa nje. Sengiyabona ke mina phezu kwakhe. Cabanga sewuphe kwakhe nawe hayi phela. Hayi bosisi. Kanti uphi umuntu wami namhlanje kulinde umfonela. Hayi maybe ngilahliwe mina la. Bathi mhlawumbe ngizame futhi. Amadoda ndiyasaqhamuka kunini ehambeni. Ile moto ngisasha njengamanje. Khala nongakini indukile ngakithi ekhoma isiphithiphithi umakhala ucishwa yithi homies on repeat lonke libholwa yithi bathi infinite abandile ongafithi vele isiphithiphithi mahumusha yithi esibizwa ngabo-7 ngo-8 asikakafiki after boost singena ngabo-6 sibizwa ngabo-mpintshi sithi impontsho yithi all we do is hit sitetela ama-hit Siyahamba nje imoto ungazithenga wena ukwazi siyahamba nje Steve imoto baba sithi baba lezinjana kunje ngathi abangayifile mathando nge-repeat kwamele uhambe nami yabona e-hostel phethwe yini ekufake indweni yakubona nje uma afika ngathi uyathithiza kwamele uhambe nami lalela la ngitshela mfethu mina ngiyafika la mangifika la ufuna ukwenza izinto ngendlela lezo mfethu manje musa ukungifaka endleleni engalunganga mfethu mina ngithi hamba nami ngokuhlisa imali yonke into oyifunayo yazini bamba la bana mfethu sokusikhuluma yes kwenzakalani nafika nithithiza nje ukuthi kwenzakalani Boss ile inkablezana inobuhle boss. sebenzeni ke lapho Esiphathele bashaye omunye boss. bashaye Bashaye somnyango. ngibona ngathi bashaye Somnyango. bashaye somnyama sondelana for sec sondelana Bashaye somnyama. bashaye somnyama nibatshelile ukuthi thina sinavalo sinesivalo Asibatshelile futhi khona nje simshayile nje samthintathinta yabo. namthintathini Ama simthintanga la abanye ababona bayitshela ukuthi badumile kanti badumbile lalelani lana bayitshela ukuthi sithukile angithi kanti thina siyithulele ngoba nitatazela kanje la sondelani for sec ngithe sondelani nathithiza nje kwenzakalani manje ngicabanga ukwenza njengoba sebashaye lo muntu yazi khona yeye ungazothithizana for sec for sec awukhulume wena boss khona omunye bamshayile. sondela ngikuzwa kahle mina Khona omunye bamshayile boss. ngithi ngicabanga ukwenza ngana ngibuzanga ukuthi khona omunye bamshayile
kube yimpi. Cause nabo bathe bavutha abobhethi babo labantu laba. Lalelani-ke la thina manje hlanganisa i-maths ne-physics. Uma siyikhipha lento sikhipha ini science angithi siyezwana vumani phela. Yebo boss. Nazenza ama-castor oil yini noma insenamanzi ne-oil. Ngiyanithanda nini mbahle futhi kodwa nenza amasiko. Fusek ambani Fusek buyanda Mpemile ngithi mpemile ngathi ngizwakala ngithi mpemile Fusek ambani awunyanga yodumo. Yey, wo, makhathini, ngena. Oh, hlala lapha phansi bese ngikulindele vele. Ya, Dr. Matola. Kunzima. Yini? Kunzima kakhulu hey. Ya. Ngihlaselwa amaphupha amanje akamfowethu uNkabenje. Ungabisaqhubeka, yazi awulethela lento yakho. Leso skipper leso. Ayisakhe lesikipha leso. Ya, letha la. Yazi uke wathi umoya ngenkathi ungena. Manje wathi umuntu singakhulekisa namanje. Lo muntu lona omfuna njengamanje. Ngithola ukuthi wafa. Uyezwa? Kodwa ke umoya wakhe awufinyelelanga esweni. Makhosi. Ngakho kukhona khona nje la e-hostel. Uzwakala engekho kude. Sekukwena ukuthi ke uyahamba uyomcinga ubuya naye la. Uyangezwa? Makhosi. Nanokuthi ke iyodwa nje 4 into makuwukuthi ufuna umfowenu aphile. Ukuthi abe umkhovu nje kuphela. Inkinga le. Hayi. Ngabe umkhovu kanjani mhlawumbe Makhosi? Uzoba umkhovu ngani ngoba umoya wakhe vele ubusuphumile kuyena. Ngakho ke mina ngizokwazi ukubuyisela kuyena. Manje mayeba umkhovu uzohlaselwa mina nosiyesi futhi endlini ngoba nasemaphusheni hleze ngihlupha lo muntu. Cha phela ke angizobe sesiyakwazi ukuthi simeze ukuthi anivikele anigade. Uyabo? Akwazi ukuthi abuyise isithunzi ekhaya la ke uyangizwa? Makhosi. Makhosi ke ngicela ukubuza. Yey! Ya. Qhubeka bandodana. Awuthi ngihlale ngalo. Ngicela ukubuza la Makhosi manje. Ya, dlodle inkulu. Siyathokoza. Qhubeka. Manje kumele ngenze njani ngelo isidumo sakhe ngisincinge ngize naso la. Yazi wena mfana awufuni ukulalela. Bengithe kwena cinga isidumbu sakhe la e-hostel. Sila e-hostel. Ebese ke ubuya uza naso la. Ebese angifuna ukubona umfowene phela. Makhosi. Ngakho ke landa isidumbu sakhe sila e-hostel. Ebese ke somenza umkhovu. Makhosi. Ayiyavuma Makhosi. Ya, bese umthatha umletha la endaweni enkulu. Wagelikile. Uyangezwa? Makhosi. Ya, sengikhulumile ufala lakhe Mthabela. Awu. Akhisa la khemeza mthakathe ngenkane kumanandi imfundo enkulu lale kamagajemethini ubisho namadilosi. Uyangezwa? Makhosi ngashawa. Ya, akuvaleliswa. Wenkabenjelo wahlala ehlahleni uwedwa yini?
Hayi ebusuku anga. Hayi wenkabe nje lesusa ndoda. Hayibo. Wahlala ebusuku manje. Hayi ndoda, hayibo. Usungibangela isicefa wena yazi. Kumanje nina nihlela niyabuza. Mina ngibhizi ngivalelekile la. Bhizi ngilana nalezi zitha lezi ngingedwa. Yini umsebenzi wenu? Vukani siyolo. Umsebenzi wamateksi lo. Hayi impela. Hey, into engiyiphuphayo impela. Hayi madoda. Hey.